Ihashi umbayimbayi eliqhokelwa nguMelusi Gamede liphinde lenza elidume ngakho emjahweni weKing Cetshwayo July. Ngizizwa ngithabese mfowethu ngoba nasejante bengithathile ngoba sengiphinde ngithatha futhi kukhomba ukuthi amandla amaningi kakhulu. Umnikazi walo uZuthu Gamede uthi kuyo yonke imincintiswano abake bayingenela abakaze bahlulwe. Alikaze lishiwe leli hashi lami ihashi nje. Leli abalangena la kwa-1 kuthiwa lishiyiwe alikaze. Kade lizoqala namhlanje ngibona liyashansa ngithi liyashansa. Okwesithathu kubanjwa lo mcimbi kulo masipala wesifundazwe iKing Cetshwayo kanti ubuholi bawo bunezinhlelo zokuthuthukisa minyaka yonke. Besikhuluma nje nalabo bakwa Golden Horse abaphethe lapha eGreyville ukuthi sifanele sisondelane impela sibuke ukuthi nale ndawo singeke njengomasipala sekwazi ukucosha ibe eyethu bese senza izinkundla nezingqalazizinda ezicishe ifana nazo lezi zaseThekwini. Sifisa ukuthuthukisa impela nje igcine kuyindawo yokugijimela amahashi kule ndawo engapha ngenhla nothukela. Ubuholi besifundazwe iKwaZulu-Natal bethembisa ukuthi lo mcimbi weKing Cetshwayo July uzoxhaswa. Sengikhulumile-ke nomhlonishwa we-MEC ukuthi ngonyaka ozayo isifundazwe asifake imali naso kulo mcimbi lena. Kulo mcimbi abaseki benqephu bakhombise ngemisiko yabo ehlukene kanti nabantu abebezihambeli bebekhiphe unyawo ukulandela indlela yokugqoka ebibekiwe kulonyaka. Lo mcimbi uqale ngoLwesihlanu lapho bekunomviliyelo wokunxenxa abantu ukuba bebe yingxenye yalo mcimbi kanti makuthambama ilanga kwabanjwa umncintiswano wonobuhle kanti kuwo kunqobe uSisanda Mkhize waseMlalazi kanye noPrince Khumalo waseMhlathuze. Bobabili bakhale bemuka nezimoto ezintsha ceke kanye nemali engango 25,000 wamarandi.